Sanibonani ke ubongo weLendlovukazi ngiza nendaba wena uzanani nendlebe. Okay. uMandlovu uqeda ukuthola efonini uconfront uMdletshe ukuthi uyazi ukuthi yena noZinhle banengane. uMandlovu useyazi ukuthi yena noZinhle banengane. Okay, ithini nginike ibackstory ke yengane kaZinhle noMdletshe. So uMdletshe noZinhle ngithi siyakhumbula ukuthi babejola uZinhle esafunda isikole enzini nesingi. Kwasho ukuthi ke uZinhle ngalesikhathi ufunda inesingi besaphuma ekhaya elihluphekayo. Ekhaya nje laxakile ngempela. So now kusho ukuthi kuze uZinhle ngalesikhathi bejola noMdletshe kushaya isikhathi la uZinhle ebona ukuthi upregnant khona. Athuke uZinhle atshela uMdletshe ukuthi weMdletshe mina ngeke ngikwazi ukuthi ngigcine ingane ngipregnant. I just find out ukuthi ngipregnant. And ngeke ngikwazi ukuthi ngigcine umntwana because ekhaya angeke bokwazi ukungiqhubeza esikoleni and angikwazi kwayimina ukuthi enene ngibe nengane ngoba I can't afford umntwana. Abesethi uMdletshe ngeke ukwazi ukuthi ukhiphe leso sisu weZinhle kuzomela leyo ngane ugcinele yona. Mina ngithi zisa sikhiphi asibulali ingane. Abese ethi enene uzoqhubeka ukufunda isikole ngizobe ngikusiza ngikwenzela zonke izinto ozithandiswayo kuze kushaya isikhathi la wena kushaya isikhathi sokuthi utete khona. Okay, beqhubeka belokubejola ke kusho ukuthi ke uZinhle walokho esifihlisa esikoleni kunesing school wasifihlisa ukwazi kwashaya isikhathi sokuthi atete. Makateta uZinhle atete same day bamkhiphe esibedlela makaphuma esibedlela khona emshiyeni makaphuma esibedlela uyaphuma wenze njani uyahamba uya elokhuzeni uya kuMdletshe otshela uMdletshe ukuthi usebelethile. Nangempela uZinhle afika ingane ayine kuMdletshe uMdletshe usebhasini uya drive. Anike ingane uMdletshe angazi ukuthi uzokwenza njani nalengane manje na ngoba phela kufuneka abe necebo lokuthi ingane uzoyihambisa kanjani kunkosikazi wakhe uMandlovu. Nangempela uMdletshe adrive nengane ikhona vele bese kuntambama uZinhle ilethe entambama ingane adrive aze kushaya isikhathi la kufuneka khona aye kolala ahambe nengane aye ekhaya kanye nebhasi engakashayisi emsebenzini. Afike ekhaya amesibhasi phezulu amemeze Mandlovu aphuma uMandlovu yini baba athi enene nangu umntwana usho umuntu ebhasini ngithole ngengane esho umuntu ebhasini. uMandlovu aphuma aqatazele afike nangempela nantusana lushasha lutholwe ebhasini. uMdletshe uletha lengane etholwe uZinhle kanye noMdletshe entombazana. uMandlovu kada efuna ingane zamantombazana akanazo ingane zamantombazana unezingane ezuthuza abafana. Bese uMdletshe athathe lengane ayilethe ekhaya athi enene lengane ngitholile ishuwe ipassenger ebhasini angazi nokuthi liubani. Ngalezo zikhathi ke emabhasini ayengekho ama-camera so wengeke vele uMandlovu azathi akukhishe ucamera kubheka ukuthi leyo ngane kabani. Nangempela angene uMdletshe nengane aqede athi uMandlovu okay hambisa ibhasi emsebenzini aliphindiseke ibhasi emsebenzini asale nengane uMandlovu asale nengane abese makabuya uMdletshe uMandlovu atshela uMdletshe ukuthi kufuneka asemaphoyiseni so report ukuthi kunengane elahlekile. Umzali wayo ulahla ingane. Nangempela baye emaphoyiseni ngaleso sikhathi ke kwake engekho umuntu ozokwazi ukuthi athathe ingane. Abuza amaphoyisa ukuthi lengane ngoba manje nje banifika ebusuku home kuvaliwe naseyindaweni singakwazi usize zona ningakwazi ukuthi ingane ilale la ngale ihlale nani. uMdletshe avumele phezulu athi hayi kulungile ingahlala nathi inkosikazi wami usingayihlala nengane athi enene hayi baba singahamba nayo. Nangempela bahambe nayo ingane. Ngalesikhathi behamba endleleni uMdletshe ulokho econvince uMandlovu ukuthi wena since kade wawufuna ingane zamantombazane lengane le ngoba intombazane awucabangi ukuthi inkosikazi wami sigcine lengane ukuthi siyenze kube ingane yethu. Angimind mina ngizokwazi uyikhokhela nawe inkosikazi wami ngiyazi ukuthi ngoba uyayithanda ingane uzokwazi ukuthi uyinakekele lengane. Athi baba manje ngoba ngiyasebenza nje sosithatha isikhathi athi uMdletshe hayi sizobona sinjani njengoba sabona nengane zathi zobafana mhlawumbe indlela le uNkulunkulu akunika ngayo ingane yentombazane esho kuMandlovu. uMandlovu kusho nje belokho emconvince uMdletshe ezibehamba beyekhaya kusho ukuthi babuye ekhaya mabafika ekhaya uMandlovu engakavumi
sihamba isikhathi amaphoyisa manje awenza uphenyo ngalengane awezi ukuzobheka ukuthi kwenzekalani baze bagcine sebefuna ukuyoyifoster lengane shuthi umdletshe ozogcina sekwazile ukumconvince uMandlovu ukuthi hayi abayigcina ingane nangempela ingane bayigcina uMandlovu ke wayikhulisa ingane wayikhulisa ingane wayinakekela ingane wayithanda ingane wayithanda ngenhliziyo yakhe ingane yonke ngaleso sikhathi uZinhle noMdletshe basaqhubeka basajola ingane uZinhle uyazi ukuthi ingane yakhe ihleli noMamdletshe uyazi ukuthi uZinhle kuze kushaya isikhathi la uZinhle eqashwa khona emshiyeni la iseyosebenza khona noMamdletshe so uZinhle uyazi ukuthi enene ingane yakhe ihleli nalonkosikazi lo uyeza azovakasha abe umngani noMamdletshe abefriend uMamdletshe ngoba wenzela indlela yokuthi akwazi ukuthi eze kuphi ekhaya azobona ingane yakhe lika Mamdletshe so wezoza ezovakasha njengomngane nangempela sihamba isikhathi bagcine ingane isina 5 years baba bangana ba tight kuyima uMamdletshe ba comfortable ngokuthi makukhona izinto ezenziwayo invite umngane wakhe kanti umngane wakhe uze ekhaya uzobona ingane yakhe ukuthi ikhula kanjani akazanga ukuthi enene umngani no Mandlovu bese ikhula ingane ngesikhathi isina 5 ingane athi sebabangani uMandlovu noZinhle seyakwazi ukuzobona ingane but akazi uLokhuzana uMandlovu ukuthi lengane le ekaZinhle nendoda yakhe ucabanga ukuthi ingane abayifosterishile abagcine esethola amaphepha ukuthi kuzoba ingane yakhe wayiadopt ingane yagcinise kuyingane yakhe okay sihambe ngalesikhathi ke kusho ukuthi bexabana ingane angithi sigcine uMamdletshe noMandlovu bexabana belwa bebanga ukuthi enene uzwile ukuthi yena noZinhle banengane but uMandlovu akazi ukuthi iphi leyo ngane bese uyazi uyazi no sengididekile uyazi uLokhuzana uMandlovu ukuthi leya ngane leya uZinhle noMdletshe iyona lela kwakhe kusho ukuthi ngalesikhathi elwa noMdletshe ukuthi so wena ungikhulisa ingane ungikhulisisa ingane yentombazane uthathe ingane wayiletha la kwami wangenza isilima iminyaka emingaka Mdletshe ngikhulisa ingane ngicabanga ukuthi ingane eyalahlwa kanti wena ungikhulisisa ingane yeLokhuze entombi yakho ngoba wawazi kahle ukuthi mina ngina ingane yentombazane ngalesikhathi esho njalo uMandlovu ingane yabo ingene yezwa abazali bayo bayathetha ukhulumela phezulu ungenza isilimo ngikhulisa uMandlovu yamemeza ukuthi ungenza isilimo ngikhulisisa ingane ekwe yakho wazi kahle kuni kusho ukuthi udlala ngamo ungenza ucabanga ukuthi ngisiphukuphuku sakho nangempela ingene iyonqumuza ekamereni lakho ithi nilwelani ma athuke uMdletshe because ingane bingekho athuka uMdletshe athi hayi hamba bongekile mntanami ubongeka hamba bongekile mntanami uyohlala ekamereni lakho ingane ithi ma ubabuya kuchithela ngizwe ukhuluma ngengane oyikhulisayo engeyona ingane ekwe yakho yentombazane ngabe ukhuluma ngami ma ahlahla amehlo uMamdletshe uMdletshe noMandlovu ahlahla amehlo into yenza ahlahla amehlo uMandlovu ke manje ingane uyayithanda ngokweqiniso uyayithanda ingane yakhe ngokweqiniso lengane useyikhulisile iminyaka bekangafuni ukuthi ingane izwe ubezabelwa yena nendoda yakhe ukuthi njengoba nje uMdletshe emfebelile wathola ingane kanye nomngani wakhe and trying to figure out ukuthi ingane kusho ukuthi iyatholakala ngesikhathi beshadile futhi nalengane le ngoba incane kunezingane zakhona zamafana okay athule uMandlovu angayiphendula ingane uMdletshe athi hayi mntanami ambohlala ngalendlini sizobuye sikhulume nawe athi umntwana ma ngifuna iqiniso ngicela ungitshele ukuthi mina ngizalwa wena noma ngizalwa umunye weintombi zikababa bakhamisa abazali bagcine bekhamisile kanjalo uyeza ke uphathi 6